Ekusebuka Tubane leni ukephi ngibhonywa noma ngishawa ubaby daddy wentombi yami entshasha ngiyifikela nje. So kwenzakalani? Okay, khaba ngitshela ukuthi ukuyelalela unyaka ozayo uzoshintsha isikole yabo. Yohlala kwenye indawo. Khumbula ukuthi le ndawo engiyohlala kuyona angazi umuntu ohlala ngasekhaya, angazi umuntu ofunda esikoleni, akunabangani, angazi lutho nje yabo. Okay, hayi fresh. Sengizwile ukuthi sengizohlala endaweni entsha yabo. Okay, ngenze njani? Ngithathe inqumo nami njengo-out yabo, ngisho ngifuna ngithi angeke ngijole nomuntu onengane ngingenayo. Ya ngasho njalo. Okay manje, shuthi ngimuveke mfethu suke eNewcastle yabo, hlale khona mnandi zoyishayela nje mfethu. I think grade 11 yabo. Okay manje sure. Ama ngifika mfethu ngitshelile nami ukuthi angifuna intombi, ngifuna ukuphazamisa lutho yamuntu yabo. Alright fresh. I think kuphela iviki lokuqala sivulile sigela, phinde lidlule lesibili yabo. Ayikhuthi-ke nami ngiyiphantsula-ke mina sigela abafethu abangaziyo bayazi bengiswenka nje nge-uniform. Bengithi mangibuya kube ngathi ngisaya. Before ngiqhubeke bafethu ngihleli ngaphandle, so ngicela ngixolele ngalomsindo wey'moto ney'thuthuthi ey'dlulayo. Ngizozama ukuphakamisa izwi. Yeah. So okay, ngisoka nge-uniform-ke sigela mfethu yabo. Ngiphumele sigela kamnandi mfethu iphethe anginayo umbrella yabo. Liyashisa nawe yazi ilanga la ngoJanuary makuvula esigela. Ayashisa mfethu ngihambela kamnandi. Mangiqalaza emumva khona omunye nje usubhadala yabo. Usubhadala mfethu uhamba yedwa umnandi iphathele umbrella kanjalo kanjalo yabo. Angitshele ngithi akuseke ngeke ngimshele. Ngizocela nje angibathise umbrella kuphela. Okay. Tshela mfethu njani, sho igama lami Mnozo wara. Asho naye laki bese ngitshela straight sami. Cela wathola umqondo wrong. Ngize la ngizokushela la. Ngicela ungibathise umbrella kuphela. Okay, more sure. Esema sesifike khoneni lami la ngasekhaya mfethu. Kwavuka out phela mina ngo-out ngama wangasamtshela lalela sesami. Cela at least idedele noma inamba. Ngithi ngiyikhuza ngento elele kimi yabo, hayi ngoba ngilingwa wena. Ayidedele bese inamba kamnandi manje sure. Okay mfethu, hayi dlule 2 days futhi yabo. Phinde ngimbone usubhadala ngambhaleli WhatsApp because ngisashaya umoya ukuthi mfethu ngiyafika lana, angazi umuntu angifuna uyifaka enkingeni. Hayi phela isikashana mfethu futhi ngane ngewayinda mnandi mfethu inguyisela yabo. Ingitshela ukuthi before ngitshela khumbula ngithe mina before ngisuke la bengihlala khona angeke ngijole nomuntu onengane ngingenami. Avela uyise ubaby girl angitshele kusefethu nginengane mina ngina 2 weeks mfethu ngihlukane no baby daddy ina 2 weeks izelwe. Hey hayi sincede siyimi mfethu sambole subhadala mfethu uthi right mfethu yabo. Nami mfethu ngifuna ukuyivukela phela ngayo mfethu kwezulu. Ngathi umuntu ogrey mangimbuka ngaphandle angimazi. Okay, to cut it short mfethu because indabana end mfethu yabo. Enze njani mina? Ke ngixoxe ngabe ubaby girl ngimtshele subhadala mfethu anginenkinga ukuthi unengcosi wara. Okay, more sure. Hayi ngimchoke bese sichokana. Ay, yabo le mpahla le yasemamovini mfethu le uthi uzothi useklasini bese kuqhamuka abantu bakubiza, mhlawumbe lekukhoma umfundi oyedwa akubize, mase uyaphuma ngaphandle bakulinde ema-toilets. Kwenzeka njalo. Shuthi period emetlisi mfethu ipholela kamnandi, qhamuka enye ingane intshele kusemnuthi uyacela staff room. Yabo leyo nto leyo engibambe ikhanda uthi hawu sengishaye flop bani-ke mina sengicela staff room yabo. Hayi angithi sajika la ngasema-toilets nama-asawuni-9 ashaya isikokelo brazo alinde mina. Fika ngiva phana indathu lalela mfethu sizwile ngawe ukuthi ubhizi nalo mzala nkosi yami. So sizokutshela ukuthi baby dad wakhe hlukana naye mfethu yabo. Hayi
since vele nami ngingawazi amandla akhe ngifike endaweni ngizwe leyo nto ngibuyele eklasini ngifike ngimtshele lo supertata lalela mami asikho staff room bengibizwa kuso kepha bengibizwa ama-out esathunywe babengcosi yakho kuthiwa wena ngikuyela ayishuthi le ngane phethe vele ikhaya yabo naseklasini masafunde libe lilila enye into futhi beyingozi ngokuzwana kwami nani njalo after school besihamba ndawonye yo every day baba like every day la muntu bekwazi ngisho principal bese ukuthi ngiyamjoga mina naye skanje yabo alright much phuma isigela bese maphuma isigela alright njoba sihamba sonke maphuma isigela ngimphushe sihamba sistopini emasifika estopini ngizwile nje benye ukuthi ubaby daddy wasupadali uyisangoma futhi ngithe masisalinde leyo taxi ke futhi sinyusa amakhanda sibheka le phezulu money bhayile zangoma ntwana yami liphephezela liza kanje yabo ngithi ngiyalula amehlo futhi ngambona uma brother futhi uphethe ephethe induku yesinuka futhi hamba nomunye uma bro ephethe ubushu futhi awole ubushu lokushaya utshani bese lo muntu alo celembe lo mude ubushu phethe wona futhi yabo ayishimanga ngiyacabanga ukuthi enze njani ngibaleke imshiyele lo supertali la okay azini ngabona no lento lengiyiziphele futhi at least angiboni ukuthi kwenzakalani ngoba nami ngiyamncanya uSupertali nawe uyangincanya futhi kodwa manje isebenzile because baby daddy ngifuna phansi okay more sure fikile out futhi na out yayo futhi mina ngibambile kanje uSupertali magila sihlukanise ngenduku esinoka bra isho kwa yabo isho kimi futhi yabo emba lapho engithi ngizama ukukhuluma okay njengasema movie bafesi angiqhama manga jwale ubona ama movie mina umuntu omshaya ngempama kuphuma igazi emlonyeni kodwa le day ngafakaza ngam ngafakaza ngam asho ngempama uma bro uzwa wena manje ngitshela lepahla kanje afika ngama out kuwena kukhuza nani imilo fethu ngamtshela okay kanjani bese thatha icherry ngiyaxolisa yabo leyo nto le qhumise namalantshisi icherry fethu kwa yabo lapho kuba ukuthi uyahamba necherry kumbula njalo umuntu uyizangoma so impama ngishaye ngayo ibele ngisenda straight to embedeni ekhaya after school nje lapho mhlawumbe past 3 oshaya u4 kuzathi sibile sijole nani tshela ukuthi njama mangifika ekhaya ngizange ngitshele umuntu ngitshela ngamajithi asendlini ngimcebanga lo face kavele ngayo empedeni stress ngalala yabo esho ukuthi mangilala engavuka ntambama mangivuka ntambama kanti amajithi asendlini asezwile usushayiwe lo hayi ngoba ezumekiso mhlawumbe ukuthi ukhanselele uba nosolude scam cha ushayiwe laliswe impama okay fresh much ayisho izimba lapho umoya umjithi wasendlini vela fonela ibhuti omdala asho ukuthi lo usanda kufika la akafuni ukusho ukuthi ushayiwe yabo le nto ufike lalela akasho ukuthi unenkinga ufuna ukuzilungisela into zakhe ngendlela yokuthula kanti akuyona indlela esiphila ngayo le khala ibhuti omdala lalela first ngithole inamba lo azokubhonyile baby daddy walecheck yabo okay fresh much shuthi kona ninja yami yasesigela yabo bekade nje ngikopela kuyona ama homework ekseni mangawabhalanga hayi ngoba bengingakazi ama-answer cha asiyilungise le bengazani ubhale homework kodwa impendulo bengizazi so bengikopela kuyena ukuthi ubhalile exercise libe nombhalo ungabhali dates kuphela yabo khona ngiyengishaya alright much so njame kanjalo khona ingane yakathi ngikwayinda nje ngifika khona lapha esigela yafuna inamba yami kanti ithunywe ubaby daddy walecherry le ngizwana naye yabo so ngase ngamnika inamba lo mjitha engikopela kena ama homework so lo athi uyabuya kumina uthi ubaby daddy walecherry uzongibamba
yabo. So utext lo mfethu engikopela kuyena ama-homework uyitshela ukuthi umini. So lo mfethu uyabuya ngitshela kuseni inamba kanje ebingisongela mfethu yabo leyo nto leyo ngathi letha la leyo namba iyafuneka ekhaya. Hayi imlo ngiyise umthetho wasendlini umfonela umthetho lalela brazo mamphuma emsebenzini ngizoqhamuka ngalapho ubungilindele yabo. Okay fresh mode. Hayi futhi uphuma emsebenzini athatha ama-hours akhe eqhuma igalofu kushona khona. Esho makuqhuma igalofu kushona khona kuba ukuthi lo mfethu ulandwa kubo yabo leyo nto leyo melandwa kubo Jesus wasendlini ekugcwale ngaya mponye. Into esingishaya ngaphakathi ilokukhumbula isinqumo engasithatha mina before ngifike la sengihlala khona la wenza khona yonke le. Ngathi kimi angeke ngitshele nomuntu onengane nginginayo. So ukungishaya kwaBaby Dad ubengiyekisa umuntu wakhe. Lo umuntu wakhe angasamfuni mina vele angihlangene yabo lo. Bengikwamukela lo kodwa manje sasendlini besilungisela into yokuthi angeke uvele uzenzele nje kimi yabo. Alright manje. Sengishaya nalo guilty ukuthi first umuntu wasendlini angamlimazi lo first ngoba mina anginenhloso ngomuntu wakhe yabo leyo nto leyo. Alright manje. Ashithi-ke siyinqobeke leyo mpi-ke yabo manje. Kule 2 days 3 days phuma isigele khumbula mina noSupadali sihamba so njalo after school. Esema silibambi ikhona qhamuka uBaby Dad after 2 days bembonile naye. Hayi meqhamuka hayi shithi enzakalani oqhamuka phela yabo ngo2 mhlawumbe uzongibona yabo asarelaxisa ukuthi hayi ubonile ukuthi angicabangi kanjalo ashithi athi mfethu vele ifike sekuseni njalo mfethu asaphela show manje vele ngicela into eyodwa mfethu yabo lalela waqhubeka necherry kodwa ngikufuni eduze kwenganyama shuthi ingane yabo yabo. Alright manje angivuma mnandi yabo ayisiphushe nalo cherry into engishayayo angikhohliwe ukuthi mina ngathi angeke ngijole nomuntu onengane ngingenayo. So manje lento libe ingibuyela njalo. So uma ngabe ngibuyela sekuqala ukuthi ngingabazi into yami naye yabo. Mama sengiqala ukumbona ukuthi sekunezinto ezithize mhlambe esengibukayo ukuthi angiyithandi yabo kanti ngifuna ukusilayiza. Alright manje ayisiphushe feso like khumbula njalo mfethu uSupadali ukenzela yonke into mfethu sigela mfethu ngithangela amakota like into ayidlile nje ngebreak nami ngidla yona nami ngiyiphathi imali yokukhera mfethu banginika yona uma freezer kodwa uzonginika uhalf imali yakhera yena because yawo bebemnandi kubo kanye bamnandi kubo bagcina kanjalo angazi yabo. Hayi alright futhi kushaya isikhathi sokuthi bese uyaphela unyaka kumele ngithi shuye eThekwini yabo ngobona umzali. Indaba iqala la khona uyazalwa nge-20 December. Yeah. Ngisho wena mawungizwa uyazalwa nge-20 December. Ngamele ngithi shuye edladleni ngiyovala umzali olate yabo akafuni. So mina ngathi kuyena manje ngimgabhela ukuthi ufuna ukuthi ngibe khona ngoDecember nge-20 ezalwa kodwa mina fanele ngiyobona uma ngase ngathi ngoba uyangikhethisa ngiyakuyeka kanti isizathu sami sokumyeka kwawukuthi unengane first nami sengidlule uqhubeka nento engivungile ukuthi ngiyenze. So into edala ukuthi ngikhulume kanje kanye ngicreate story time first akusho nje ukuthi ezinye zezinto empilweni uma uthe ngeke uzenze ungazenzi. While the more uzenza is the more uyifaka esimeni sento eyokulimaza noma eyoba ubungozi empilweni yakho. Bafethu ngiyabonga kakhulu. Themba ukuthi enjoyile